Indawo eseningizimu Nogu idume kakhulu njengendawo yokuncebeleka, kodwa kamuva nje isibalo sezivakashi sehlile kule ndawo kuleminyaka embalwa edlule. Ngaphambi kokubheduka kwe-COVID-19, izakhamuzi khomba ngenjumbano ukugqoza kwamanzi nokufadalala nje kwedolobha kulokhu. Izakhamuzi kanye nosomabhizinisi banqume ukusukumela lesimo ukulungisa umasipala walekelela, banikwe izinto zokusebenza nezimpahla mahala. We work with Raingonyeni municipality. They've got the roads department, and they've got their specifications in terms of the output and their standards. Lo masipala usabuka isimo somgwaqo oya St Michael owonakala ngesikhathi kuqhuma ipayipi lamanzi, walungiswa emasontweni amathathu edlule, kanti eTidy towns khona walungiswa izinsukwini ezine. It's very important to assist our community. We all have businesses in the area, and the local people support our businesses. So it's nice to give back. Umasipala uyakuvuma ukuthi awunazo izinsiza kusebenza. It's a very a good working relationship, and it's not even formalized, but we trust each other. Umgwaqo waseTidy towns nokungumgwaqo wesifunda ukuvala kwawo izinyanga ezintathu kwaphoqa ukuthi kuvalwe amabhizinisi. After the floods we had in April, there was a large section that washed away closer to the Margate area, which has cut off the Ramsgate and Port Edward community. Obviously, everything that goes on at the moment is affecting our businesses. Lokuqalwa kwalomsebenzi kwakhe amathuba omsebenzi. We came with the Tidy town to clean up all this area, to clean all the beaches, to make it so nice and clean and shiny. Izakhamuzi zithi ukulungiswa kwenqala sizinda komasipala kuzoholela ekutheni kuthuthuke umnotho emadolobheni njengase St Michael's on Sea, kanti okunye kusize kakhulu njengoba kube nethuba lokuthi iTidy towns ikwazi ukusingatha umncintiswano wokuntweza emagagasini olwandle imaster surfing obungempela sonto.